20 ngicabanga 91 mfana this. Le boyfriend yakho le. Uye ngaba ubani umuntu? Seyakwenzeni futhi manje lo? Ngihlukumeza yabo. Ngizwile. Ngikhathele. Aloka nyenza lezi zinto angezenza zona. Lo muntu kumele uhlukane naye, yazibona njani manje? Angikwazi. Kanjani mfethu? Angikwazi nokumbophisa angikwazi. Ukumbizela abantu angikwazi. Usamthanda? Unamandla angaphezulu kwami. Angangibulala nokungibulala. Ungithembisa ukungibulala phela lo muntu mangambophisa. Nyoba ubani? Hayi mele azela kimi lo muntu lo ngathi sekayinkinga manje. Mele athole thina amadoda amaZulu ayikho lento yakhe le. Mfana, hayi laba gogo bala kule kasi lakho la banavare laba simsebezwile nje ukuthi ngiyadropa. Hayi ndoda. Sebahlala nje bangithumela nje ngenyundo dazokaka lapha ejardini. Hayi. Azibakhenya njaya. Makavele unakhamba nalesi sakho. Hayi mfethu ungalinga ukhulume ngaleyo mfethu. Ngalinga ukhulume ngaloyo mfethu xa ngibaselekile fana lakho mfethu. Mntalo mfethu bekumele ebheka mfethu kuningi imsexta mfethu namhlanje kumele sihlangane mfethu. Bekumele sihlangane mfethu uthenga ngo2 phela uthenga ngo2 njengoba manje ku3 kanje. Hayi angijabuli mawunje pheka uphansi kanjani? Mina ngithanda yena the sihleli ngakhona ngavela manje. Mangavela ukuthi Hayi uzothola thina amadoda amaZulu ngiyakutshela ngikhona manje. Kumele sikhulume le ndaba yakhe lo. Kumele uphume kuye lo muntu. Wena usazi lesilwane lwami. Lo muntu akusumuntu isilwane. Mara ngizomlungisa mina ngikhona indoda yomZulu mina. Ngikwazi. Shetha ungithembi. Ngizoyibulala le nja le. Phela ngithanda ngawufethu. Ancanywa ngabomo kanje. Ngathi angavela futhi. Ngiyamfuna. Ngiyamfuna shima, ngiyamfuna angithandi ngawo. Bese sokazi. Mara ungawari shima soyilungisa le ndaba le nja yakho le. Asawa. Yo, amna mfethu mntana ngibasele enhleke mfethu. La kuyangishintsha lo mntana sekangikhohle enhleke. At least mfethu angitshela ukuthi ya something mfethu ayangibasele enhleke lo mntana lo kayangishintsha lo mntana kangase ngangikhohliwe enhleke ukuthi ngubani yabo. And manje mina indaba yangibasela le mfethu Mntana ungayenzi le uyazazi ukuthi ya nawe mfethu awungitsheli lokho man nawe mfethu lo mntana uzodlalela ekhanda la. Cha lo mntana uzojala bheka tshele dala ngibuya khona ejele man enhleke hayi. mntana ikhophumo. Mfethu angitsheli ejele. Kakusiswe nasi lesi sakho. Ini mfethu nento kenzakalani ngawe? Ini uqolisana yini amasiko ngabona la? Akusile. Nini kufonela cha kunini kufonela Ngishili phone. ngishele bana uzazi yajola wena awuzazi yajola wena manje yini amasiko ngabona la? Yini amasiko ngabona la ngikhuluma nawe azazi uzothini ngoba vele wenza amasimo ukhona umuntu ongazazi ukuthi uzothini manje ngiyangibasiza ngiphinde ngolela amasimba lawo nalento la lenzoyikhahlela leyo itshele lezo leyo uthi ngafuni manje ukuthi ngenze ezinye izinto wena uzozisola ngazo songikhohliwe ne asaba Shapa mankokosani Ulariana shapa mankokosani Ngambala shapa mankokosani wasugijima ngakuyaphi ndoda? Yini? Ungibamba isandla mfethu. Ndoda hayi nja yami. Uyangiwarisha no ntwana. Yini? Eka umacala wakho ka. Khambana ungibeke ka. Wangithoja khanga vele. Ngiyale phezulu nje. Sihle ka yo. Ufuna ukungibulala. Ubulalelani? Lo cherwayo ka yo. Wenzeni wena? Eka uyamazi ka uyibhuli kanjani ka. Hlukumeza lo mntwana ka. Wena uthathaphi lo ndaba? Yo mngani ngithi ubaba makafuni nokungipha imali ukuthi ngiyoqhina kunini ngihleli nale inwele. Yo mngani nawe usazi kimi ke na uthi ngikwenzela iplan. Yo yazi mina ubaba mkunini ngimcela kunini. Uzoba strong girl. Nalo moya ushaka mnandi. Yo ushaka buhlungu wena uthi ushaka mnandi hayi uyabanda lo moya lo ngathi ngahamba futhi. Imayazi angisa understand. Benihlezi wena nomuntu wakho nihamba nithu manje kwenzakala nangisakuboni nje uhamba naye.
Kabe nginale nxusi. Kawazi ukuthi ngibamba nale nxusi. Hey wena angikavi ngiyayiqala leyo. Ngiqale nini ukushaya? Aka senginesikhathi. Kayini uka ngithole ngaqhwa ngamabhandi kayikangabaliyeka ka. Mayivele unalomntana. Manje angihleka. Hlake mngane ukuthi indlela ovese ogijima ngayo yabona. Ngathi ukutshela boqwa amabhandi ungaphuma kanjani uqwa amabhandi njalo. Ungawutsho uqhwa amabhandi wena. Eish mfana maruqinisile. Kamanje ka uthi vele userious ka ukavele uyayibhulisha ichiri yakhe. Ka le nxusi ifana uzibulala mfethu. Hey ndoda. Ufuna nozibulala kayini ka ngiwaridi ka. Ukawo ene ka uhambe nale nxusi ka. Ekama ngitshela sokubuya something ngithola cause ukavele bengihleli naye ngathi bonza enzansi la eparkini benginokumbona nje ukuthi ukawufedi unalayile engile nobuenga ngazi ukuthi enguyithatha but nje yabona umuntu nje onodlame ngithola but yona mfana kusamele ngifakele ibuka kabona uma ngitshela so wenza ukuthi vele nalento bengisola ukuthi ngicabanga ukuthi vele ivare mfana Ngane yabona leyo iqala manje ne angiyithandi Iyiphi manje ngoba angiyithandi le conversation angiyithandi Asiye ukukhuluma ngaye manje. makayazi ukuthi ni nice couple kanjani. Yo phela ngiyazibuza ukuthi hawo apha ama couple amayithula waya. Ahlezi mawavela We ngekhona were happy. We were happy. We are not anymore. So yekela ukungibilisela ngalomuntu lona. No, listen. Ngona ngibhamuza ishashaza once for all. Yabo? Uyang abuser okay and angithandi lento ayenzayo. Ngithi ngifuna ukuhlukana naye akafuni ukuphuma kimi ngimaphoyiseni uyangisongela ufuna ukungibulala angiyithandi lento ayenzayo understand bheka asikhohle ukukhuluma ngalomfana What about your life anyway ngani angakuze ungishiye phela endleleni kumele ungihambise la ngiyakhona so manje uthi uyakuabuser Why mhlawumbe ntwana yakhe ibhema ama drugs nje ayikho right leya. Hayi ntwana samele sifakele ibuka mara ntwana ziyasoyiceda ka na uhlukane namachiri abantu ka Kale nxusi ngiyayincanya. ntwana mara uhlukane nikawo nina nizwe nizogcina nenza ukuthi abochiri babantu babafi ngoba nina niyangena nazi ayisuka check sure Ayibo mina angisa understand ngoba mina ngazi ukuthi ugaya yakuthanda nawe uyamthanda so masiphambi kwabantu siyathandana masithu bayisilwane engasazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani naye yabo manje mngani so uyile mina ngokuya ngami ngifuna ukuphuma kuye ene ngizophuma ngani so uyekela ukungibulisela ngaye nawe uzoqhina nini ngizophuma uthi uzoqhina nini ngizoqhina next week ngani sizolanda imali ke mawungayitholanga kubazali uze kimi angizoza kuwe maka nje le ndaba yakho le khohlwa ile ndaba yami yangikhoka maka kumele ngikupha ama advice ngcono ngihambe yabo angizange ngathi uhambe mngani bengithi ngiyatshela na ukuthi mngani maka uyile emaphoyiseni ngiyabuza mngani phela chaze kaningi ngishilo ngile emaphoyiseni angisongela ukungibulala kumele ngenze njani ngcono ngiphume kuyangazi angaboni nanokuthi ngiphumile kuyo shiya lesaka leli mbashile uphume kulo Pera kanjani otselana? Hayi mnathi manje. Utoshebalali. Ngitshaka ntse di omedia omisanyana rane. Sokupanga boma ntleke boma 5 minutes. wa tshwana ba khona o di emela mo ditulong ge Na le batho ba blomenda go pali diplomele fela ibu my sister maskisi ma bra ka man. Ya sure. Sizemela la. Ashimula maskisi man eshintsala polisa ngisante ngenzile. uxolisa masiphambi kwabantu hayi masiphambi kwabantu uthanda uxolisa vele like ngoba siphambi kwabantu masithiwe uyenza lento yenzayo ukuthi lento le yayizolo mfethu nawubonile mfethu. yazi ngathi ungahlala kanje everyday Mfethu kanjani ngiyafisa ukuhlala kanje mara uyafisa ama-actions wakho uwe kumele ushintshe wenze ukushintsha ngoba ngale ndlela wenza ngayo ngigcina ngihlukene nawe nami ini serious hlukana nobani ngihlukana nawe hlukana nobani bese uyangithreathini ini
Ungihlanyiswe. Uyayithanda lento yakho. Ngakutshela Uyiyeke. sasikule into ethandwa forever Kumele manje uyiyeke uthini? wenza ukuthi nje Ungabi lezo. singithule ngoba nje la nawe amagama azophuma la kimi awekho right. Noma ngithandi masilo azi ukuthi namanje uzonginyasisa ngintwana nozothini into nazanga yini. Ngiyenziswa yini ukuhamba nentwana ngiyenziswa yini akusizenzo zakho ngiyekise. akusizenzo zakho Mina ngiyekise. ngizophuma kuwe mina uzobona Kanjani? ngiyogcine ngiphumile kuwe Nguvalile you won't umnyango mina believe mfethu. hey you won't believe uzobona Manje aphilisa umntwana. mara sengirelax yazi ngizibani Axolisa ungabi lezo wala nto mina ngaxolela the day wenza lezi zinto zakho yabo kanjani manje. ngaxolela that day ngalelo langa nje hayi bengisengright Sengabi lezo ngiyaxolisa mfethu. hayi ngizobona ngawo mina mawukuthi ufuna ukushintsha ngizobona ngezenzo zakho ngeke ngisakhuluma next mina Usho kanje. kumnandi ne kumnandi ne hawu uya-enjoy Usho ngiyakubona. kanjani sithanda uzazi mina like injabulo amanginayo yabo. Into ezenzayo nje Bona mfethu angijami man. yasho. Ngiyasikisa mobile Yasho usawaka khona usawaka siye sithanda. hayi sawubona Shabu bafethu. Angathi yiyo le ntana le enhlekile ngibaselayo le yiyo le ntana ibhizinisi medium le. Yes. Hey baba yes. Come back. Mna. Oh uwe lo business medium ne? Kawanex. Ungaqoka isigqoko. Ngazokhuluma nami ngazokhuluma ntanga yakho yini manje? Let's yini ahlala. Kamazimba wami. Ini manje yalwa. Manje yalwa. Ngevela ngiqhwa. Uyalwa. Ikawa. Angithi udlimele yami nami ngidla amazimba akho. Uyalwa. Afike futhi. Awuthi ukushayizana la ushaye round ndoda. Ngize ngiphinde ngikubone mfana ngizofika kini ngicima iman switch sana. Uma balabala uthandida uma balabala ufuna umgosi uma balabala uma balabala wena manje uma balabala uthandida uma balabala ufuna umgosi uma balabala. Hello mama. How are you? Ngishaba no? Ngishaba. Lebo sithi amazimba man. Azithengela amazimba. Ngithengela amazimba Sana. wena Nje bathanda la wathanda yabo. ana yila ungathanda Right no. Buyava. ngishaba endlini Manje waze kanjani kusengila? Ngikhumbulile. ngicabangile nje ngiyazi ngeke Uyafila ne? Yeah, ayishibiwa mara. Alright. mama la Kabe ngizobhala nje mina la kuMawuledi. Ayithi into ethweni. umena le chakha leza Ne, so vase bengazi ukuthi uzovela yithona. So that's why ngivela ngathathi ngimela ngaphambi kwakini, yabo. yashano Yeah, akusinto ebhaya sambe ne. Sambe sithanda. Nami ngikhumbulile yazi yo mfethu yo. Azinto ngicabangana nawe la. Mara nje yami kawo yazi kawo sozwile ngale ndaba le yalama gents lawa ahlukumeza amachiri lawa. Hayi la ngile kawo ayikho grand kawo le. Usho yiphi le bevele la ema community group le yenzakale ngara. Yenzakale ngada. Hayi kawo ayikho. Ayikho bobani labo ka. Hayi kawo ezinye nje intwana nje zama SLA ngiyazihlala le. Shoot le ntwana sesicabanga ukuthi sezarula la emhlabeni wethu ne. Hayi le ntwana le ende kawo dayile ngile amaphoyisa kawo nomphakathi kamile bayifakele ibuko la because ayikho grand. Amaphoyisa kulesikhathi senowa hayi useless thina kumele sithathe izandla inkinga nakhona umthetho wanowa uyafata Uswaga ne. yangisiwa sigcina sesiboshwa thina kube yize esidalayo kanti thina besifuna ukulungisa Ayi mfana. Ayi manje sikhambana manje kawo ungitshele kawo ngadale ngile le dulasi le yabo ifuna ugcina wayithola. Ngakhumbula ukhala ntwana yami uthi uyabhayiziseka nani nani. cha bagcine sebangidayile ngisisenhle kunawe mwana Yini kawo? hello alright over this one ushaka sekwesikhathi Uwelo. Yeah, uthatha ifoni yami kanjani Enhlekweni. uthatha ifoni yami kanjani ifoni yami uthi ifoni yami hayibo Enhlekweni. Ithatha.
mara kawu nawe kawu mabura kawu awuyabheda kawu awuyazi i-check abantu kawu uyithathele ekhaya ifoni kawu enhle kunawe amara kawu lento ozenzayo kawu abusangitshela ngamadulu ntwana lento oyenzayo izokufaka ejayivini brawa ejayivini kanjani awuyabheda mina yabo le nkinga zakho lezi ungangifaki kuze yabona le awuthi la iyatripha enhle kuvaya fele sure akunastress awuthi yami Looking down on me for too long. I'm pulling up and don't stay strong. Grinding till I get the payroll. From the ghetto, I'm a hero. I'm straight from the jungle and right. Hey ma, hey. Azi namhlanje kunento evelile yazi namhlanje ma. Hey, andangithandanga yazi. Bengihleli lapha enzansi lapha ngakwaSigubudo noSibusiso besizixoxela lapha yana. Hey. Sibusiso nje ungishintshele mangimazi sithe sahleli lapha yana qhamuke intombazana wayibamba inkunzi ma futhi lento le yangijabulisanga ma azi lo mfana lo akekho right ma andiyangwarisha lento ma awufuni musingento lezi wena ngikhuzile wayiba ufuna ukumthathela izinto wayiba ufuna ukumthathela izinto mina ungangihlanyisi ke hawu awungitshela ini Sahlanya uzobona ngizongitshela kabi uzobona wena le ndaba kaSibusiso lo yakho ukuthi abambe amantombazana inkunzi nani angithandi ma Andikutshelanga ngabo Sibusiso ukuthi ihlukana nabo ma andushilo yazi ma ukutshela ndathi ihlukana nabafana bangekho right waye ungahlalanga live enkileni uthengisa uyayazi ukuthi impilo inzima kanjani la ngaphandle let's ofuna yewena ngathi usangazi ngobani ngizodonsa nalomchina wathi ukuhlanyisa wena ngizokubuyisa ngiyabuza ukuhlanyisa na uyahlanyisa na ngazongitshela kabi ngijwayele lento yenzayo ini ngathi vele nalomfana nyamalele show unesandla kulento unesandla vele kulento wena uyilezo vele wena uyilezo wena uzohlala uzoboshwa ngazongikhomba wena sahlanya ukuthi masiphambi kwabantu angeke ngenza amasimbi yazo ngakho ngazongitshela kabi ningalinga ungitshele kabi ngazongithatha kancane niyahlanya siyahlanya ngizothatha nale phone ngathi yakuhlanya ngitaki kanti ngazongitshela kabi ngaphini ngitshele kabi shit ma noba kubheda kangakanani uyathengisa la uyayifumana imali enawulala ungadlile ngendaba ukuthi uzohamba uyotshontsha nabanye abafana abangani bakho la esitratweni waye usenza njani phuma kwabangani bakho barong ma ngiyabona ma ngizoyeka ukuhamba naye mina vela ngitshontshe mina ma ukuthi nje bekumngani wami ukuthi usithanda ufikile la wazokolodisa ama-anyanyisi so bengiyocollecta imali lapha kuya because uthe ngifike kuye makaqeda ukuchayisa lapha wena ngikubonile lapha wena sohamba nalabafana babamba inkunzi wena usuzifihlile nokuzifihla ninishiye nobabini nicoce nisolve nalo okay ma wena wonke makamukele like obvious awusathi ukumkhuza asifela mona dinti mona tsela mfethu wa qaba ke dile ka business wa tlhatswa dietsa ba tsela sheba mfethu ke tshwere intshotse di lang ga ntle wa itshola macala ka zona vele o rata dikompo wa bo o tlo compose It's fast, yeah, it's fast. So it's just okay. But when I can't have my 120 so now. Clipper. Entonces sense que chapano, yeah. Allow set. I get a mana time. Yeah, sure. Yeah, tabu wacha ma SS. Senga ke na shebe shita. No, ithweka wena. Uhlale phansi sikhuluma ngale nto yabo. Uhlale phansi.
ngifuna uku-explain hlale phansi like Joe uSibusiso yabazi abangani bami banjani like yabo uSibusiso umuntu one-enga now uyabona ukuthi kithi siziphilela kanjani so mangizohamba ngizifake enkingeni uthi umama mina alaladlini Cause wangiyeka bangibamba inkunzi awusathu kungisiza ngikubonile uzusifihla nokuzifihla yini vele beniyiplanile nina nithi besingayiplananga kwenzakalani angazi inkinga nami ngiyasaba Joe like ngivikele yami impilo awusabizina namaphoyisa yokuzwela ukuthi ngiboshwe aboshwe lona aboshwe ahambe ayohlala nentanga zakhe izinto ezifana naye asikisi Joe but ungixolele mfethu nami ngivikele yami impilo but asize nesolution ke because uyehlise nomoya ngiyakubona ukuthi ukwatile ufuna boshwe kanti why uyigcizelela kanti why uyigcizelela kanga something awume kancane why uyigcizelela ngale ndaba uthi mela boshwe uwenze yini engaka yenzeni akangiphathi kahle akangiphathi sharp uyangihlukumeza each and every day ngilala ngikhala ngivuka ngikhala khona le ngijikayo mele ngibheke ukuthi okay sharp nesa mapha ama feelings abhlungu noma a right like angisekho right yabo sengishap wena wangamiki ngimiyeka kanjani azothi kimi mina ngizokubulala mazohlukana nami or ina noma ngaya emaphoyiseni angibasabi nalabo baphoyisa abangani bami angisabi ijele mina uyamazi lo muntu wena uyamazi lo muntu ya ne so manje ucabangeni yasho siye police station somvulela icala ngifuna ukumvulela icala gabi azimpeka azingicabangani ukuthi vele fandahi ngiphelelwa isitokonyana ne but kusasa senza iplan yabo because ngizovuka ekseni ngemarket yabo mangiceda ukuye market ngabo ma10 ngicela usihlangane lapha enzansi lapha ka bani manje ubani baba lo ngakampekeni yabo ngiyacela ngizokulanda sisiye police station ngabheka nje emasayidi nasemuva ngoba vele impilo yami azinithi ngihamba makazi abosibuda abosibuda azi bazosifaka einkingeni umuntu ayisogolela uNkulunkulu ungenelela yazi indaba yama gender based violence mhlaba umoshakele lo ngcono ngizithengela amatamati Asasakubona ihlala jamo transivana transekena nje awunato fere kanjani Hatsala mama bekangithuma ukuthi ngizolanda icathulo madoda kanjani lapho mnandi kanti umama wakho wena manje imali kuphi parcel akangiphanga lutho uthe ngizolanda icathulo wena mama wakho njalo nikolodo makancane ngizobuyela kumela kancane umama wakho hello right hayi mfethu fere cover company jam asengitalekile nje ngarawo wethala mpo sekelibizi ke hiyo hayi nja yami company no sivale ulicover vale blog singicave hayi mana wabona no cover serious company ngarana shit manje shithi ngitalekile ijezi ngikhala ngayo shit manje bangicovele nezinto zabo yangithola manje shit manje yilo le jezi abafethu njalo na clipper yaka ke tlo thola manje clipper ngirinthola ka that's one hawo kanti lo ulcrea komango na jezi mfethu intwana esihle kena ifihla no mona yatheshisa sihle ashola lengwane wakara katawuni kara wathi bona ntabe umuntu kamngani wami umngani wakho wamcava wena ntwana uyicavela vase idla entwana enkakanali mfethu last time intwana nalitengi hi man ligelo munso man oqhinesi okay umngani wawo hemana ba argue ara entwana wa abuse hemona yento manje uyacava khamani njengoba mina sengidalekile kanje mele senze ukuthi silande lentwana lena kanjani mele ijezi because vele mfethu awona mfethu bathi shidale ngayiqala edalekile ya phela tsonza ku protect kasi mfethu ngoba wena awuthiyama bona re nna mfethu ke shape 10,99,100 dongtol nakitla thola ka ditsileng ka ra mfethu ke atla no nga boma 5 minutes nyana ntwana ke dipana snot dilona bona ke thotse mnat ungasalitholanga ke mfethu bona mfethu ke dipana snot aqaba lana ka phela ka ntwetshina ma ke ntwe straight man mbona re kwale fast re tloke ntwana nake tla obele ya
jwanong tshwantse e latiwe nje ka dinako. Eya mfetho ntse o bua tle le twa jwang wena tloka majita o tloke batho re late ntwana Ka dinako ya spirit mfetho re kwale shopo fast le wena monna man don't get ntho tse se ditlwela njwale mfanaka man wa bona jwale. Yo, what's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Shapa mankoko sani Bulariana shapa mankoko sani Nkamba ka sherela bankopa Bulariana shapa mankoko sani Ndamo le tata le jena le joang Sepa moudi moutla fua le joan Sati la chabala di gelo spot Banze be iputsa ke tla fela gai Ke pela la minwa ke